iKaizer iyokhohlisa izingane hayi thina esenza imense esikoleni. uPep ushiyile kuMan City kuyiqiqi iKaizer seyixoshwe ukhoshi. Hayi bo Kaizer sayibona lento enizama ukuyenza. Mo Salah bayahamba kuLiverpool. Kuyiqiqi sesibona olilepo sebevalelisa kuKaizer. Hayi bo Kaizer le surprise enzama ukushaya ngayo bafana bami thina esenza imatch sesayibona. Sesiyamazi ukhoshi weKaizer one next season. Cha bafethu uyabona lento yenziwe kulamajita ke ayikho nje. I'm perplexed, I'm flabbergasted, I'm bemused, I'm mesmerized. In fact, I'm discombobulated. Lento yenziwe kulabo coach le ayikho. What else could they have done ukuze benikeze umsebenzi permanently? This guy is finished third ngesquad below average. Well, it's a decent enough squad ukuthi singafinisha ku top 4, but mawususibuka kahle lesi squad lesi bebengenaba abadlali besebenchini make kwalimala umdlalo yedwa kwalimala uPeterson baba nenkinga make kwalimala uNdlovu noma kwalimala uMabo baba nenkinga labantu labo bakwazi ukudlala. Yabona lento abayenzile, this guy is finishing third with that average Kaizer Chiefs squad was like turning water into wine. So I bafethi unfair lento enziwe kulamajita bese bebanikeza umsebenzi permanently because I think they earned their right ukuthi ba coach with better players. I think there were 6 signings away from being like a competitive side. Bebezaphinde befinishe iphi ayikho enye position bezofinisha kuyo. iParis neSundowns have been finishing first and second for the past few years. Ayikho enye position bebezoyithola phandle kwa number 3. Number 3 was the highest. It was about their limit. And uKaizer Junior ukushilo ukuthi imandate yabo ukuthi beye kwiCAF. Nayi nje iCAF bayile manje kuyo. Kanti inenye efunekayo just like uMichael Carrick Man United. Lokho akwenziwa was enough ukuthi athole umsebenzi permanently. Ayikudlalwe ngengane zabanye abantu. Kodwa ke amanye ama team PSL azobona ukuthi nabo coach bayiprovile kuPSL. Bafethu enifuna nina team enifuna coach nabo coach la. Manje lo coach omusha ke imandate yakhe kuzoba yini ngifuna ukwazi. Nifuna finisha ku number 1. Afinish at number 2 ahead of Sundowns and Pirates. Phela maybe benga expect kulaba ukuthi bephushe to narrow the gap between them and the top 2 teams. Ucoach omusha lofana aqala build kuzoba yini mandate yakhe umbuzo wami ngifuna ukwazi. Nifuna win league noma nifuna afinish ku number 2 noma nifuna enzeni noma nifuna win iCAF. Kuzoba yini ngapha manje mqala mala rebuild futhi lo coach omusha. Ayi abona futhi we go, it's coming. It might be coming kodwa calm down. Kodwa ngokuyazi kwethi Chiefs. Ngokuyazi kwethu awunqeni ulindele uPitso Mosimane wena then Vumbu Eric Tintle yabo Kaizer Chiefs dan Vumbu Eric Tintle. And with that being said uyazi ukuthi iChiefs mangasimemezele ucoach Pitso Mosimane nje awanu coach Pitso Mosimane lingavele libhubhe South Africa wonke umuntu owina indebe nesitanga vele kuphele ungavele kuphele laba bantu bethi yabona I will always admire abalandeli beKaizer Chiefs and I will always respect them banamandla laba bantu laba bengalivala izwe laba bavala iTheku ngeNetbank yodwa ngeNetbank cabanga mangathiwa bawini league kungasuka amaphepha singakhishwa emzini asemakithi silele ukhishwe embhedeni thula leleni phumele eminyango siwini league yayibona. So iinfluence abanayo inkulu ngalendlela ukuthi mangathiwa iChiefs namhlanje announce uPitso Mosimane njengokhoshi wabo omusha lingabhubha baba. Kungakhohlwa wonke umuntu ukuthi kunabantu abawina istar kunabantu abawina ileague kunabantu abamemezela ijezi elihle nawo wonke sasawubona la kuPSL kungaphela ngoPitso Mosimane nje announce iKaizer Chiefs. Kodwa ake silinde sibone izodlala iTV. Sichazeleni ke maKaizer Chiefs ukuthi lamabhola awuthuku kubatch wani asho ukuthini lamabhola wenu kubatch abuyapi nakona wani lamabhola awuthuku ngoba mina ama stars awuthuku achaza ukuthi ngiAfrican champion ngawuthuku wena lamabhola wani lamabhola man kumanje nixoshi coach nixosheleni manje coach nini anina nidinga umlifinseki nina kahle nixosheleni coach shusikakahle icoach yamosha manje icoach ngene ku top 3 isuka imoshile akumela ngiye ku top 3 ngifuna nje kahle icoach ihlale ku top 9 iya lapha ku number 10 ngihappy lapha icoach yazakahle intsha ku 3 ngiyayixosha ixosha enesithi sinikiste sodwa sakudala mina nixosha icoach anizonizobona plan anisasithona lesitani ngisho nihambisa ama coach nini asisayingendaba yeni nizobona plan usizithwa besitani nizobona plan esodwa ibanyana ba style esinye service abafana ba style nizobona plan ngisho nihambisa ama coach nini anifuna into ezinhle nina kahle something's fishy. I smell something fishy. Breaking news. Soccer Beat understands that Golden Arrows are set to part ways with Manqaba Mncidi. The club has got an option in former TS Galaxy coach Adnan Beganovic, with talks said to be progressing and the coach keen on the role. Guys, Manqaba Mncidi is coming to Kaizer Chiefs.
I can just smell it. That's the only thing that makes sense. Where there's smoke, there's fire. So Adnan Beganovic will coach Golden Arrows. After Golden Arrows finishing top 8, you get this guy. Something's fishy. Manqaba Mnciti, welcome to Kaizer. Coach Khalil, Ben Yusuf, Patrao Bezbaba and the whole continent. Hello. Good there, Coach. Young message. Thank you very much for season. Yes, good season, fighting spirit. Thank you so much for putting all the hard work. Thank you so much for fighting spirit and for being there for the players. However, unfortunately, we need to part ways. Yes, as I have different plans for the future and the upcoming seasons. I wish you well, yes, in your future and of yours. Bye-bye, Coach. Thank you very much. Kosi for life. Hey, nakungena indaba la ezukuthi the co-coaches the Kaizer Chiefs, Ben Yusuf and Cedric Kazi bayahamba. Kodwa madoda, kodwa uNkulunkulu mkhulu. Yebo siyavuma amadoda alahlekele isinkwa bebaphila ngaso lesinkwa. Isinkwa sabo, isinkwa semindeni. Kodwa bazosithola esinye isinkwa. Ziningi izinkwa la ngaphandle. Awahambe lamadoda. We will not shy away from the fact ukuthi improve the Chiefs. I mean, from finishing 10th, 9th, and then bona bayithatha bayibeka ku number 3. That will never go unnoticed. But awahambe lamadoda. And it seems as if the team is so serious because kuthiwa ucoach omusha uzo-appointa within the next couple of days because the team is looking to plan for next season. Nalama contracts lawa ngaqondakala ukuthi ayisikhathini walamadoda lawa nabo nje insuku ibaliwe. We will be there.